Yeah, manje ngine show yabo. Ngiyenzile right Ngiyane show mhla 14 February. oh yamko Yeah. oh malini malini Malini. Malini Cha, malini. nami ngisho njalo nje uthi malini Mina obuza ukuthi imali. how shona wena uthi malini bese ngiyakutshela nami uthi malini Wena isho ukuthi imali. sengishilo nje mina ngithi mina malini Malini. shona wena phela uthi malini Mali. ngisho njalo nje mina ngithi malini Uthi mali. ngithi malini wena uthi malini Mina ngithi mali. how imina uthi malini Kanti malini. imalini kanti Imali. inini isho yakho Ka 14 February. Kuphi? House. Masikasile 7. Mathiketi. okay ngizobe ngikhona phela nabantu bese Abantu be. malini hayi akaze manje Imalini. okay kodwa ngizofika phela noma ngazi malini Imali.